uNkulunkulu engathanga kulonde kubusise wherever you are, whatever you do, ibe impumelelo. Igama uPastor Uningi, i-channel New Flick. Sicela wenze okubalekile nokufanele. Ngabe ukusubscribe, ngabe ukulike, kungaba ke ukuthi ube yilunga lale channel eliqavile. Lokho kuzosiza kakhulu uma uyilunga le channel ngoba kuyaye kusikhombisa ukuthi you appreciate lo msebenzi sekunikeza wona, you appreciate isikhathi sekunikeza sona, nawe bese ufisa ucontribute ukuthi i-channel ikwazi ukuthuthuka nathi mhlawumbe impilo ikwazi ukushintsha. Namhlanje nawo esiphephelo thango uthi kusho ukuthini phupha la isandla sinqamukile eliyangihlupha kuleli phupha. Namhlanje sikhuluma la ngokunqamuka nje kwesandla, ukuthi ngenzeka ubone isandla sinqamukile la, ungenzeka ubone isandla sinqamukile la, ngenzeka ubone isandla sinqamukile la, ungasinqamukile sisonke. Sikubheke lokhu kungasho ukuthini, kodwa ke singakusho okokuqala uma uphupha isandla kuwuphawu lohluma olungileyo ebona isandla sakhe sinqunyiwe futhi kungaphumi igazi. Lokho kungasho ke ukugwema izono, kungasho ukudeda kokubi, noma kungasho ukubalekela imikhuba emibi, nokuthi ke angeke mhlobo usazenza izenzo ezimbi. NgokaMathewu 5:30 uma isandla sakho sokunene sikukhubekisa sinqumo silahle, kungcono ukuthi ulahlekelwe lahlekelwe sinye somzimba wakho, isitho somzimba wakho, kunokuba ke wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Number 2, uma kungenzeka futhi uphupha isandla kuwuphawu lithatha njengoluhluma sinqunyiwe entendeni, lokhu kusho ukuthi lindele inzuzo nemali ezoza kuwe futhi ezofika kungekudala. Uma sikhuluma ngentende sikhuluma ngala entendeni yesandla, uma sinqunywe la noma wasala that piece kusho ukuthi unqunywe la, lokhu kuwuphawu sithatha njengoluhle. Kodwa ke number 3, uma futhi uphupha isandla kuwuphawu lubi uma sinqanyuliwe nje, sisusiwe isandla sonke lesi. Kusho ukuthi ke mhlawumbe usuke uzokhathazeka ngenxa yokungakwazi ukufeza izinhlelo nesifiso zakho isikhathi nesiza iseduzane. Number 4, asekusho futhi ukuthi uma uphupha isandla sithatha njengophawu lobu uma sinqunywe sonke futhi lungabe lusho nje impindiselo noma incindezelo okanye izivivinyo noma ukulingwa nokuhlushwa umuntu ongenayo unembeza futhi nononya ozokwenza ukuthi impilo yakho ingakwazi ukuqhubeka kahle empilweni. Abeshuleli 1:6, kepha-ke u-Adoni Bezeki wabaleka, bamxosha, bambamba, bamnquma-ke isithupha nawo uqukula. Number 5, uma kwenzeka futhi uphuphe isandla kuwuphawu uma sinqanyulwe sonke futhi ngaphinde nje kusho nje impindiselo noma isijeziso ngenxa-ke yamaphutha nesiphambeko zakho. Deuteronomy 25:11-12, nxa amadoda amabili elwa umfazi wenye abese sondela kuyophula indoda yakhe esandleni saleyo eyishayayo, aselula isandla sakhe ayibambe ngomphambili womnquma isandla, iso lakho lingabi namhawu, womnquma isandla. Number 6, uma uphupha isandla kuwuphawu befuthi uma sinqunywa esihlakaleni. Isihlakala ila, yabona. Lokhu kungabuye nje kusho ke ukuthi mhlawumbe uzoba isulu kungekudala. Kungenzeka uzobhekana nesikhathi esinzima, you'll be a victim yomunye umuntu mhlawumbe ongenawo unembeza, noma umuntu ongaphezulu kwakho, ngabe isemsebenzini. Kungenzeka iboss ingahlikwehlisa esikhundleni, kungenzeka iboss mhlawumbe ikunciphisele iholo, kodwa you will be a victim of lowa muntu ongaphezulu kwakho, yabona. Asivali ngokuthi ke uma kungenzeka uphuphe futhi isandla kuwuphawu lobu uma sihlukaniswa nengalo, kungenzeka sinqanyulwe sasuka lani. Lokhu kwabanye kuye kusho nje ukuthi suke kunomuntu osuke ezondlula emhlabeni, noma usuke kungenzeka uzondlula emhlabeni, kungenzeka uzohlukaniswa nawe ke ngokwe-divorce noma ngokwesahlukaniso nje esithile, kodwa ngabe ukufa okuthile okungenzeka uma sisuswa la, noma kungaba ukuthi uzondlula umuntu ongumfowenu, umuntu ongudadewenu, umuntu olisondele kakhulu, noma ke uzolahlwa uma uzohlukana nomuntu osekuthanda, oqameni usukumthanda nosukusondele kakhulu. Sibonga besibheka nje isiqanyulwa kwesandla ke ngokuhlukahlukana nako possible meaning yokuqanyulwa ke kwesandla noma isandla siqanyulwa noma siqonyiwe. Siyabonga, be blessed. Kuleka kuyo Jesu,